Sanibonani bangani bami, uMam G onibingelelayo. Sondelani-ke nizokwethamela izindaba zeBhayibheli. Indaba yethu-ke yanamhlanje ithi imiyalelo kaJehova eyishumi. UJehova uNkulunkulu wayalela uMose ukuba adlulise imiyalelo yakhe eyishumi kubantwana bakwa-Israyeli. Wathi, "Ningabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami." Umyalelo wesibili kaNkulunkulu wathi, "Ningazenzeli izithombe nemifanekiso yasezulwini ngaphezulu, nowasemhlabeni phansi, nowasemanzini phansi komhlaba. Ningazikhothameli futhi ningazikhonzi." Umyalo-ke wesithathu kaJehova wathi, "Ningaliphathi ngeze igama lami, ngokuba angiyukumyeka oliphatha ngeze igama likaJehova." UJehova wathi, "Anokhumbula usuku lweSabatha nilugcine lungcwele, ngokuba uJehova walubusisa usuku lweSabatha walungcwelisa." Umyalo-ke kaJehova wesihlanu wathi, "Anohlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zenu zande zibe zinde emhlabeni." Umyalo-ke wesithupha kaJehova wathi, "Anophathana kahle nibe nomusa komunye nomunye." UJehova-ke uNkulunkulu wathi emyalweni wesikhombisa, "Uma senishadene, anophathana kahle nihloniphe umshado wenu." Umyalelo-ke wesishiyagalombili uJehova wathi, "Ningebi." Umyalo kaJehova-ke wesishiyagalolunye wathi, "Ningafakazi amanga ngabanye abantu nangomakhelwane benu." Umyalo wokugcina nongoweshumi uJehova wathi, "Ningafisi impahla kamakhelwane, kepha yaneliswani ilokhu uJehova uNkulunkulu anibusise ngakho omunye nomunye." Iphela lapho-ke bangani bami imiyalo kaJehova uNkulunkulu asethembise yona ukuthi uma siyilalela, siyilandela, siphila ngayo, uyasethembisa impilo enhle nempilo ende. Ngibongile-ke bangani bami ukuba nisondele nizokwethamela imiyalelo kaNkulunkulu. Ngiyakholwa ukuthi nizoyilalela njalo, nazise nabanye abantwana ukuba bayilalele, baphile ngayo. Nisale kahle.